Select Africa TV update sawubona mvukeli ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlanhla. ICabinet yaKwaZulu-Natal ibe nomhlangano okuthathwe kuyo isinqumo sokuthi kuzosungulwa uphiko oluzokulwa nokusoconga kwamakhosi kanye nezinduna esifundazweni KwaZulu-Natal. Kulomhlangano kuphasiswe isinqumo somnyango wezokuphepha nokuxhumana umphakathi ngokusungula nokuxhumanisa umphakathi sokusungula uphiko i-Community Safe Intervention Unit. Uphiko lusungulwa emva kokwanda kwezigameko zokusocongwa kwamakhosi kanye nezinduna. Kuthiwa kusukela ngo-2012 zibalela ku-28 izinduna ezidutshuliwe zabulaya kanti amakhosi asasocongiwe mahlanu wona. Ukhulumela uhulumeni waKwaZulu-Natal uMnumzana Lennox Mabaso uthe uphiko luzobhekana ngqo nokusocongwa kwabaholi bomdabu. Kanti lolu phiko luzoxhumana nezinhlaka zokuphepha khona kuzohlelwa ukuthi amaphoyisa atshalwa kanjani ezindaweni ezithintekayo. Lokhu kuzolekelela ekutheni kube lula ukuphenya ngalezi gameko. Umabaso uthe iCabinet laKwaZulu-Natal ikhathazekile ngokukhula kwezigameko zokusoconga kwamakhosi kanye nezinduna. Uthe bakhathazekile nangokuphepha kwezakhamuzi zalesi sifundazwe. Kanti mumva nje ihhovisi likaMnumzana Usesishiyile nomnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal libambe imihlangano nabo ubuholi bomdabu lapho bekuxoxa khona ngokuphepha kwezinduna kanye namakhosi. Masiqhubekela phambili mbukeli, iDA sifake isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme yaseGauteng ifuna iphoqa umnyango wezemfundo ukuthi uqede ukufunda ngokushintshana. Kusukela ngonyaka ka-2020 umnyango wezemfundo emabangeni ayisisekelo wethule uhlelo lokuya esikoleni ngokushintshana futhi ngezinsuku ezingafani ngenhloso yokugwema ukugcwala kwabafundi emaklasini kulandela ukubheduka kwe-COVID-19. iDA ithi kumele umnyango uvule izikole ngokugcwele manje khona ukufunda kuzobuyela kokwejwayelekile. Le nhlangano ithi lolu hlelo luthunaza izinga lwemfundo ezikoleni zikahulumeni futhi luphazamisa nolwazi oluthola abafundi njengoba kunalabo abaya kabili kuphela esontweni. Umholi we-DA John Stesen uthi lolu hlelo luhlukumeza kakhulu ilungelo lengane elibhalwe kumthethosisekelo lokufunda. Sikuphethela ngodaba oluthi mbukeli, sekudlule emhlabeni owayengqalabuso kwezokusakaza emsakazweni uKhozi FM umama uWinnie Mahlangu. Umama uWinnie wajoyina iRadio Bantu ngo-1962 nabanye ozakwabo besifazane ababefana noMamani Jali waseMthafasi eNdwedwe, uMary Mantulwane, uNombuso Buthelezi noJoyce Dlamini. Umama uWinnie ushonele esibhedlela esizimele eTshwane iNedcare Unitas Centurion ngezithuba zabo-8 ekuseni. Kanti umfundisi uVosmuzulu owayesebenza naye iminyaka uthe ube umuntu onobuntu obumangalisayo nesihe. Ukhale kakhulu ngokushona kwakhe engasahlonishwanga ngeziqu zobudokotela nokuthi kube nencwadi eshicilelayo ngempilo yakhe. Kanti izinhlelo zomngcwabo wakhe zizoqhubeka sikwazise mbukeli. Thina siyithimba le-Select Africa TV emndenini ehlobene nakubangani sithi alwehlanga olungehliyo alale ngokuthula umama wesizwe. Nake mbukeli sikuphethele zona osukwini namhlanje sacela uzivakashele inkundleni zethu zokuxhumana kwi-Twitter @SelectAfricaTV, Instagram @SelectAfricaTV kanye naku-Facebook sikhona Select Africa TV. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ucommente ku-YouTube. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa.